Dida le ma-Blue Nation eniyibonayo, amaphosta njengalawo siwajwayele, awasimangazi. Nalawa ningakhohlwa ukuthi kunemicimbi ezayo ephushwayo, so yonke i-trend ibheka kuKhuzani. Siya-understand ukuthi ama-post kubantu aningazi ukuthi bayagcinaphi, baphuma kuyiphi imigodi ade becashwe kuphi. Ningaze nimuze umuntu ephosta into e-positive eyibhekisele kwaGoqa, akusiyinto enganikhathaza. Kumele ni-understand ububanzi nobu-serious be-album kaKhuzani ukuthi ena kwenzakalani. So nalapha nje kunomcimbi naye alokho awuphusha, angazi kwenzakalani ngawo, kodwa-ke kuzocaca ngokuhamba kwesikhathi ukuthi ena le trend abayiphushayo mhlawumbe abazama ukuyithola naye uKhuzani izobalungela yena. Asazi-ke kube ney'nkulumo-ke ey'thile-ke ey'velayo kulaba bantu laba. Ngifuna ukubabiza igama ngoba indaba ila evele sikhulume ngayo. uKhuzani bathi inhlanhlana iza nebhadi, bathi sibambene nge-album kaMomo ethi Siwe, nekaKabza de Small ethi Bakumotha. Njenge-album ukuthi yena ibe nama-streams amaningi ngosuku lwesibili okuyi-over 2 million. Ama-album akwenzile lokho ekaKelvin Momo nekaKabza de Small. Yiyo-ke imlando le esikhuluma ngayo, yiyo imlando le okumele siyiveze, yiyo imlando le eyenza lamadoda nobona ebhala kanje, ukukhathazeka ebusweni kugcwele, i-happiness ayikho uma bebona uKhuzani enza kanje. Ayinto ebe-aimile ukuthi yena mhlawumbe bazoyitshethi izoflop i-album kaKhuzani, angeke yenze kahle, izogeja, izoshaya eceleni, angeke iphushwe, akunangoma ezosheshe ishaye imiliyoni. Bekukuningi abakubalile, kodwa uma lokhu umlando uqhubeka uziveza kanje kubaphatha kabi lokho, kuyabahead. And futhi ukubona nje ama-Blue Nations e-happy, ama-Blue Lions ngeqhawe labo ngomsebenzi eliwenzayo kubuhlungu kakhulu. Can imagine i-album sino 2 days and a half, 2 namhlanje beqeda nje uday number 3 already sebephuma emgodini njengey'nkomo ey'ndala engasakwazi nokuhamba kahle, zihleli lapha ey'hleli khona esibayeni, isilethela utshani inkomile. Usubona-ke ngey'nkulumo-ke ey'kanjalo. You have to understand igame yasendimeni kaMaskandi njengama-Blue Nation. Kumele nazi ukuthi yena ubani inkunzi ukukakwa, ubani uMaskandi ohleli ebhekiwe, bemkolodela benza ngathi abayiboni into eyenzeka. Bayayibona into eyenziwa uKhuzani ngaso sonke isikhathi. Lokho nje ngihlele ngikufundisa kubantu ukuthi yena igame yakwaMaskandi ihamba kanjani. Alright, siqede lokho-ke niqhubeke-ke ni-stream-ke niphushe-ke uKhuzani athole more wama-record ngomsebenzi wakhe omuhle ethi inhlanhla iza nebhadi. Umsebenzi wakhe usahamba kahle kakhulu laphana online. Nisalahle sodibana okuzayo, bekuyilokho nje sizokuveza njengamanje ingane sakwethu. Ngiyabonga ithuba.